Ingxokozelo esisekayo kuphela uhulumeni oholwa umhlonishwa uThandi Nkulu uhulumeni esiusekelayo. Kuningi asekwenzile kuqaliwe njengoba kade ngibala, kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi i-NFP sizimisele ukuthi sixoxe nayo kunoma yisiphi isigaba sayo, kodwa okukhulu ukuthi vele lapha uhulumeni we-province yaKwaZulu-Natal sinayo i-NFP sixoxa nayo, kodwa uma kukhona njengoba sibona ukuthi khona esinye isigaba kufanele singene kuso i-IEP ngisele futhi-ke selokhu kwathi qhele i-IEP ayikho inhlangano ethi ngeke ixoxe nayo. Ukuxoxa kuyinto eyenza ukuthi kube khona ukuphumelela ngoba omunye akwazi ukuzwa omunye ukuthi ufisani, noma mhlawumbe ngeke kuthole lokho asuke efisa, kodwa lokho kuxoxa kwenza ukuthi omunye nikwazi ukubhobokelana ukuthi omunye befisa ukuthi kodwa wehluleka ukuba azuze ukuthi khona-ke lokho esikushoyo ukuthi sivule nje izandla empeleni. Ngisho yona i-MKP le exokozelayo manje zayivuliwe izandla, kwaba nesikhathi eside kabi belindiwe. Empeleni kwaze wasala yena national spokesperson, angisakho umuntu amangaka awahlala sesitheke cha besale yena-ke mhlawumbe ngoba yena usemncane alinde i-MKP akazi ihluphe ngokuthi imilela ukuthi ikwazi ukuthi izoxoxa ne-IFP. Odabeni-ke lolu lomasipala njengoba futhi ngichazile ukuthi ile GPU ikwi-province yaKwaZulu-Natal, and then bese bakhona-ke le esezingeni likazwelonke. Akukho la khona bekwaziwa khona isivumelwano somasipala, kodwa ukuthi into ukhulumile ngayo emhlanganweni akusho ukuthi kusokuvunyelwene ngayo. Ikhona-ke lokho kwenza ukuthi uma uphuma umhlonishwa uThidi Mkhize ukuba asuke eZululand azoba u-MEC kwi-province yaKwaZulu-Natal, kulandwe uMkhonyovu Khumalo, u-MP Khumalo ukuba abe umeya waseZululand ngoba kwakungekho sivumelwano esisemazingeni omasipala. Kodwa ngaphezu kwakho konke lokhu kukhona omasipala abaningi la khona kusetshenzwa khona ekhona NFP, kusetshenzwa khona ekhona EFF, kodwa hhayi ukuthi kungena kulesi sivumelwano esikhona njengamanje. Ilezo zinto thina esimi ngazo nokuqinisekisa abantu bakwaZulu-Natal ikakhulukazi ukuthi amaphansi uhulumeni uyaqhubeka uyasebenza, futhi akukho esikulindele okubi, kuphela nje ukuthi fanele nabo laba beyindaba nabo phela belekelele ekuthenini la benethuba khona lokukhuluma bakwazi ukuthi abantu abaxokozela kwehlisa umsindo, ngoba uma uxokozela ayikho into ozoyizuza ngokuxokozela ngaphandle kokuthi uzozuza khona uxokozela, hhayi kodwa ukuthi uzozuzela abantu ngibona bakuphethile ukuthi kuze laphaya kuShayamthetho. Njengakusho lokhu nakhona kuShayamthetho saKwaZulu-Natal ukuthi ayikho nje into eke yasekelwa umkhonto wesizwe kwaZulu-Natal legislature ngaphandle kwesalary. Lapho kwama-salaries ngiyabodlule kwaba oyilini ngoba kwakuyimali eza emakhuphini abo. Angithi uyabona ukuthi-ke size lapha kuzosebenzela umphakathi, bona bazosebenzela izisu zabo.